Rap It's a rap ne? Siphamandla mfowethu sicela mfowethu usicelele phela abantu besubscribe. Siyacela bafethu ukuthi nisubscribe. Ngokuyisubscribe ngokusubscribe kwalweni ayibo. Ngosubscribe kwena ngeniswa lebo bafethu. Provide good quality ama movie thina. Ama story bafethu. Ozofunda kuwo. Ufunde iyo yonke into ukuthi imali icetshwa kanjani, icelwa kanjani uma mama. Uyabo, anibheke nje umama lapho ucela kanjani imali lapho ukuthi kuzana. Umama lo webufu. Uyabo, ukwazi nokubribe ama open sale. Axoxe phela indaba. Subscribe lapha. PK. Sicela subscribe. Yaba mfowethu. Ngicela ukuthi wonke umuntu asubscribe. Uma ungakwenzanga lokho, ulimo leso. Kumele wenze sure ukuthi subscribe ngoba ulimo PK seduze kwakho. Ushumpu. Futhi. So, sicela abantu besubscribe futhi. Phela ngeke lo ngikhulumana nento eyodwa kunina bafethu. Anenze nento ayisho baba subscribe phanda phana mfethu. Yeah. Ongafuna asheshasho masinyane bafethu. Sokwazi uyilungisa naye leyo nkingi, yabo? Kamnandi. Singenzani ilima. Thank you very much. Futhi abantu abafuna ukusubscribe. Awu nongana kwethu bafowethu bangani mama bahle bahle nifuze mina cabanga kodwa ke bafowethu ngiyanicela ukuthi bafowethu niziqhafa lapha bafowethu Awu the not ngisho abili kanye nje bafowethu nenzele indoda emnyama ke bafowethu niyazi black is beautiful is useless futhi abantu abasubscribe uthini Ithi bafowethu ngeke plus sesikhomba fesintshela ngenkani yenzani lento nithinte kanye otherwise soyifikela thina mathupha emafonini nini bese afika ngeke kuze kube right ngoba soyicommentela mase sesifikile Thank you very much. Njalo madoda